ngethem kaMsholozi kwakunomsindo owugcwele eSouth Africa khona to khona kuthiwa nangu uZuma uyiqedile imali namaGupta. Wawubusalalile uyavuka kuthiwa nangu uZuma wayiqeda imali namaGupta. Leyo nto leyo yaze yahamba yaze yagcina yathi izwe selikwi-junk status. Abantu abaningi-ke baze bagcina bekholwa because isystem iyakwazi ukuthi iprogramme abeyindaba, ama-TV, ama-radio ekuthenini abaculi iculo layo ukuze kupende othize, ngoba lento masilalela every day ugcine nawe usuyikholwa. Akekho umuntu engasakholwa eSouth Africa, babili bathatha ababevukile ukuthi uMsholozi ngempela hayi uyayibhubhudla imali. Umbuzo wawusuthi-ke wawuthinteka kuphi makuthiwa uMsholozi udla imali namaGupta, ngoba phela sokhumbula ukuthi ubukwazi ukungena esitolo uthenga ukudla kubuye ngisho ushintshi. Sokhumbula ukuthi abasebenzi abaningi bebekhushulelwa amaholo, especially abasebenzi bahulumeni, onesi, amaphoyisa, othisha, amasosha bebekhushulelwa imali. Yonke lento yayibatshazwa. Umbuzo uthi sasingenaphi thina, sasithinteka kuphi? Because even ama-passage bekuney'nkontraka kuphithizele ezakhe iy'tebhisi, yiy'nkontraka ey'klina iy'teshi zakoPrasa, everywhere khona to khona bekuyaluzwa ezweni. Yingoba-ke mfowethu abantu babengekho aware ukuthi into eyayikhona la yayingekho between uMsholozi nalento ekhulunywa ngayo. Inkinga yayi-between iStellenbosch kanye namaGuptas. Sabona ukuthi amaGupta ameza kanje njobe seqala ukucontrola ezinye zezimayini, kusho ukuthi amaGupta azo-replace bona because ibona abacontrola iSouth Africa. Masikhuluma ngama-bank nje, iningi lama-bank eSouth Africa licontrola iStellenbosch. OMcDonald, oSteers, oWoolworth, oSpar, zonke lezi zitolo ezinkulu sicontrolwa eStellenbosch. Sona iStellenbosch sicontrol eAmerica. So ngamanye amazwi ngizama ukukutshela ukuthi iyona system-ke, bona abanikazi besystem-ke lapha. Njoba siye sichaza ukuthi isystem iyakwazi ukuyiprotecta. The way ababemdudula ngakhona uNxamalala kwakuyindlela yokuthi basisukume bayiprotect. Umbuzo uthi baphi namhlanje labo bantu ababebanga umsindo, ababethi iSouth Africa ishut down? Unjani namhlanje from 2019 to 2023? Yinto eyayiprogram umqondeni wakho ukuthi uzugcina uyibelieve. Bapha ababethi Zuma must go, Zuma must go, Zuma must go, Zuma must go. Athule tu